Dala ukhuzani yeah ma Blue Nation sengodliwe Now with Blue Nation. hayi Hello everyone, hooray sibona kunto hamba kahle. So today sizolalela i-interview yakhe ofeza ekhuluma nje ngohambo lakhe as umculi nanokunye nje okuphathelene nomculo wakhe. So afesane sishoneni khona ke singabe sisamosha isikhathi mawuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe ukuze ungeke uzuphuthelwe amavideo afana nalawo. Shoneni khona ke. Ufeza ubani uqhamuka kuphi nendawo? Ufeza uthuba lethu okalanga ophuma enqotho esigodini sakwangwetshana. Thuba lethu. Yebo, uthuba lethu. Elikafeza uqhamuka kanjani? Leyitsizwe ngasho kanjalo. Igama nje liqhamuke nje kodwa labazali ngothuba lethu. Thuba lethu sikuphi namhlanje kwenzakalani? Sise Carnival City kumcimbi kaBhuti omdala ukhuzani yeah ma Blue Nation sengodliwe. Now with Blue Nation. Hayi lutho ngilona iBlue Nation. Ngifuli phela mina. Ngimele mina. Ngibonile lapha ukuthi usanda khipha i-album. Can you tell us more about the album yakho nokuthi uGqozi nofuqufuqu lokuphinda ukhiphe kanti uphinda ukhiphile futhi liqhamuka kuphi? Beziningi ingoma bekade ngikhiphile. Lezi ingoma lezi ezikhona manje indala kune EP. Lezi EP izintsha kahle lezi zaphuma ekuqaleni. So yabo ngeke ngirecord amaculo awu20 kodwa waqhuma lapha abantu engaweza kanti umaye lapha ebantwini yabona yasebenza nanokuthi ke beqeda khipha i-album yokuqala mina EP yokuqala sasithi zo introduce uFeza so saba nale feeling ukuthi aka introduce yanga kahle ngoba abantu bathi mhlawumbe inhlahla kube inhlahla nje lomfana lo so sithi manje athi sizobatshengisa ngealbum ukuthi naya ngofeza umculo kwangempela akubanga inhlahla nakho nje ialbum yasebenza and manje uyafika ku-industry. I mean, this is your second album. Uqale ukhipha i-album last year, right? kahle i-album yami yokuqala bekuyi EP yes ya 5 Okay. song the album yami yokuqala le And then already when usubhuka emcimbini omkhulu kangaka Amaningi. umcimbi kaKhuzani amaningi ukuya eSouth Africa sihamba yonke mfethu yonke nje ish mfethu wenza ngani and yini ofisa ukisho like kuKhuzani for having a second annual Blue Nation? Is there anything you wish to say to him? okokuqala nje ngizobonga uBhuti omdala ngokusigqugquzela nami ngiyagqugquzela njengomuntu encane safikayo ukuthi ngingaphela amandla ukuthi nama ngiyakhumbula ukuthi ngaba yaba impumelelo endlule namanje futhi usabuya so lokhu kuyangitshela ukuthi nami ngelinye ilanga mase ngikhulile ku-industry ngaba nezinto zami ngingayeki ngiloko ngiqhubekile nento yami enkulu abantu bazokhulelwa kumina kamnandi Manje wena kuzoba yini? Kuzoba yi-Yellow Nation, i-Pink Nation, soqala nge homecoming yabo Homecoming? yeah ngoba ama nation ngathi sayaphela vele kumaskandi. Okay everyone, nimzuleke uFeza ekhuluma ngempilo yakhe nangomlando wakhe ke. Comment down below umbono wakho. Bathi mina ke ngivala la i-video namhlanje ngibongqi. I really hope you enjoy le i-video namhlanje. If you enjoy it, make sure to smash lo like button uphinde smash na lo subscribe button and mina ke I will see you in the next video. Bye.